ubuphelele media. Anithi halala zikhali halala. Halala biyela halala. Ngiyababona kodwa bahle kanjani? Ningabi nomona. Ungathi ngoba ngikufica ngaleli thuba vele uthi ngifisela ingane engizala ukuthi ngathi ngaba nenhlanhla nje. Ngoba thuithemba kulali. Ngicela umakoti nomkhonyana basesifala ingoma ngicela besukuma zogida ethi unyazi lwesizulu sikhonza unyazi ayeye unyazi ayeye uyethu shemba unyazi lwesizulu angithi telefona unyazi lwesizulu isubumisa shosha unyazi lwesizulu Sekuyavala sivuma nje sikhombisa ukuthi siyojabula la. Sekusale kancane. Emakhaya kulena. Emakhaya kulezi yandaba. Emakhaya kulena. Emakhaya kulena. I'm
inkosikazi lenja okukhulumela nje abasebenzi eze ngaphambili afike ethi 1212 eze nje ngaphambili DJ awumbiza ngengoma Ayaya sambana ayaya. Ayaya sambana ayaya. Yanibingelela bafowethu. Ngenxa yesikhathi asisekho. Ngizokhulumela umfowethu lo usambana. Insizwa esifike nayo kwaloliwa le sayincenga impilo kwaze kwafika la. Kuningi engakusho ngalensizwa bese yaphambili nayo. Kodwa nje unqamulela sambane mfowethu into yenzile iyancomeka. Umphathe kahle umakoti wethu umnika uthando ngiyakwethemba ke mfowethu. Ngiyabonga bafethu isikhathi asikho kuningi engakusho ngalensizwa. Siyabonga. Thank you. Sena babu be. Awume ngizakala. Shutana nenyawo. Cela unibingelela lonke kwintambama namhlanje. Umuntu umuzwa kwethu akabonge isikhathi sesambile kanti lendlela iseyinde evakashi zethu. Angazi ukuthi umuntu athini ngomkhwenyana wami. Angazi ukuthi ngithini. Umuntu uyewuthi uyamazi noma umuntu uyambona noma umuntu ukhula phambi kwakho uyambona ngoba mina ngimdala so kanda umazi umuzi wakabiyela mkhwenyana wala ekhaya uyabonga kakhulu uphakamisile kakhulu uthathi wawubeka endaweni engachazeki mhlawumbe izinto ziyenzeke emcimbini eminingi ngisho emcimbini yamakhosi kodwa akaze kwenzeke lokhu umuntu akubone namhlanje nalokho kwenzeke emzini kababa mkhwenyana angeke thina muzwa kabila sibe namandla okubusisa kodwa uNkulunkulu esimkhonzayo nawe uShembo unyazi lwezulu engazi ukuthi ube ngakubusisa ngiyazi ukuthi uShembe ngiyazi ukuthi nezidalwa zakithi kwabiyela zikunikile angeke ngithi umakoti ngeke ngithi unkosikazi kodwa umfazi ngiyazi ukuthi intombi le nentombi ezishumi ngaphezulu ngiyazi ukuthi uzothokoza kakhulu angazi ukuthi umuntu athini egameni lokubonga ngoba mhlambe baningi obungababona mahla amantombazane ingane yami le angibona ukuthi inhle idlula ingane ezimpofu kodwa ubungababona abanye wakhetha ukubona lo mntwana lo angazi ukuthi umuntu abonge methi uyabonga ubonga uthini kodwa khona siyabonga okwenzeke namhlanje nokwenzeke kade nje kuqala yonke into iqala akekho umuntu ongacela ingane ngoJanuary lengane le iyahamba futhi manje iyemzini wakayikhali kuyamangaza muzwa kwethu nonke kuyamangaza ngendlela obuzwa ngayo ukukhulunywa
kade ngizwa ophethe uhlelo ethi nimayile yini yebo ngiyazi ukuthi uyadlala eshuthi futhi nizibantwana benkosi bese nesikwazi ukunenza lutho benibaningi kakhulu siyacela nisixolele bafethu nathi nopheya sisazoya ngalena so phatha nathi siyacela nisixolele Shayizandla yabona base sithola isibusiso kwabona ekhaya sisiqedile. Thank you. Hey akumnandi ukuba ubaba ukhulisa intokazi yakho ithathwa umkhwenyana omuhle kanje leyo nto ijabulisa ngisho usudlula emhlabeni uyazi ukuthi intokazi yahamba nesibusiso sami emhlabeni yabona ngiye ngithi obaba basakhulayo bengathi benganda abakhulisa ingane nenhlonipho ngothando beyikhulisa ukuthi zibe yilentokazi nje ezobonwa insizwa kayikhali ukuthi ayenze umakoti bengicela nje ukudedela ubaba uyikhali ethi qhafuqa umuntu kabingelele ihlobo nabangani omenziwa omvundlana angiqale la ngithole umfutho ngoba ngaphuzi bengiphuzile bese ngiright lapha kinina ukhona ongakakhethwa ubona ongakakhethwa phambi isandla uneniyesaba manje cha ngifuna umuntu engizokwenza isibonelo ngaye ngifuna umuntu lalela ngifuna umuntu intombi engizoyicela ngilobole ngishade ngosuku olodwa hayibo ngiyasho nje hayi ngifuna kusheshe kuphele ngiyoyicela ngilobole ngishade ngosuku olodwa 1 kanti eyani imzuzu vele ngoba vele izinhlamba ezinhlamile ya ke no umuntu kabonge Nkosi yami akabonge ihlobo zami nesiphathe kahle siyabonga ukubambisana ngisho njalo siyabonga ukubambisana konke kwenzekile ngiyabonga kakhulu noma ke uqale bathi ukuthi laba abafundile bathi bad beginning makes good. Thank you very much. Good endings. Thank you very much. Oqala kabi kuphetha kahle. Uqale ngathi ukuthi kancane kodwa ke ngokuya kuhamba kwesikhathi kwangathi kuyaqina manje seqinileke manje sekuyakhombisa ukuthi hayi kuvuthiwe manje. Ngiyabonga kakhulu Nkosi ngabo ngiyabonga kakhulu ukusipha lolu suku nokulwenza lolu suku lube luhle luthandeke ngiyohlala njalo ngilukhumbula angazi ke bathe abanye abadlile kodwa ngidlile mina angazi abadlile kanjani ke bona siyabonga impela nje sibusisekile kwabiyela nehambeli zethu sibusisile uba khona kwenu nje kusenze sathanda kusenze sajabula sahleka nakho nje sengizothola manje nami wami mhlambe okugcina nje mhlambe ngoba angifuni ukuchitha isikhathi ngiyacabanga ukuthi kwabiyela isekhona intombi ngizocela ingane yami yokugcina izokhetha amen ya izokhetha ngizwile kwabiyela esho ukuthi hayi ikhona indaba la ikhona indaba la nami ngiyayifuna ke indaba emzini kaBaba yebo kunjalo angibonge ihlobo zami ngibonga kakhulu ngibonge Nkosi ngabo uNkulunkulu angisize ngibambane ngezandla njalo kuze kufike usuku siyathemba ukuthi
niyaliwe ukuthi nibheke unumber 3. Unumber 3 yena owenza nilahlekelwe iconnection. Nina nobabili. So nibheke ku number 3. Ngiyaye ngithi kwesisikhathi uma ngikhuluma ngezemshado ngithi close the gap. Amen. Ngiyaye ngithi close the gap because uma ungavula igap uyongena owesithathu. Wena mkhonyana uma ungavula igap uyongena owesithathu. Wena malokazana uma uzovula igap uyongena owesithathu. Wangena owesithathu then i-connection siphelile. Angithi kunjalo ba? Yes kunjalo. So ke nani bosingabo ngiyacela ukuthi ke ivalani igap. Wemakoti angangeni osifazane ngakuwe uzongena njengomngane kodwa pasapho ukuthi angangeni athathe indawo kaNgwane. Nawe Ngwane uzongena wesilisa njengomngane kodwa pasapho ukuthi angangeni azabe phambi kwamabiyela ngoba phambi kwamabiyela uzoyithatha indawo yakhe. Bese kuyaphela kufuneka kupheleke lokho nje baqale kanjena nje akuhambe kuze kuyofika ekugcineni sihambe nathi siye kobaba mkhulu sishiye kukuhle kumnandi. Haleluya. Sambonga. Mina usami ngizothanda ukubonga uSibari akwenzile kuthina ekhaya. Ngibonge nakudadewethu bandla ukuthi abukelele sisomdala. Amen. Asifuna kababa. Abukelele sisomdala. Kuhle lokho ukubuka izinto ezinhle ngabadala. Zakhaya. Ensukwini eminyakeni wakwini namhlanje uyena kuyajabulisa lokho ukuthi umuntu esemncane abuke okuhle komdala angahluki yena yedwa. Siyabonga kakhulu Nkosi yami. Siyabonga. Sanibonani nonke. Uthola lo phakathi kwenu. Ngizokhulumela osisi. Sizokhuluma ngobhuti wethu uNothile. Unothile uthobekile, unothile unesineke, unothando, uyakwazi ukubekezela. Ngijabule kakhulu uNothile ngalento eyenzile ngoba uNothile umntwana weNansuka uma wakhe naye wangena ngeNansuka. Amen. uNothile naye usithatha iNansuka. Kubalekile ukuthi uthembeke empilweni yakho. Ngiyabonga bhutami lokho okwenzile. uNkulunkulu ungathengaba nawe. uNkulunkulu ke akalahlani. Ithini esikwazi ukulahla uNkulunkulu. Ngiyacela ke mabiyela ukuthi uNothile umhloniphe. uNothile uyabathanda abantu. uNothile unothando nawe uzokuthanda. Ngicela ungaba futhi nazo imfihlo nomkhayana wakho. Bhuti wethu siyakuthanda. Beijo, meu baba. Já vai ficar, baba. Ai, come on. Olha, baba. Canta slowly. Já chama no canta. Achou. Yes. Aí vou. Já apanhado. Achou. Let's see me wake up. Lapha emuva. Athi simeyiwe thina. Chama. Simeyiwe thina. Awelele. Awasibizuwane sasabela. Awelele. Awasibizuwane
kwane sasabe awuye awuye etitime ngiwothina etitime ngiwothina sasabe wasini sumabie na basabe befuluto lokho kuthi siphile athi zinze zongendaba fa insizwa ngeke insizwa ngeke bafana insizwa ngeke insizwa ngeke bafana insizwa ngeke kunala balana bapam Sunalaba Bambel bangcwele bengahlelelekile ngahle Thiwa ngikhulumele obhuti ngikhulumele ubaba ngikhulumele nami njengobaba Ungwane nyamazi Ngwane uyimazi kakhulu ngimazi kakhulu ngibonge nje iqiniso lakho Ngwane iqiniso lakho Ngwane ulumelile mfowethu ulumelile asikafike egcineni siyakhona egcineni la sizowe sisilese khona nayi imbali yakithi lapha ekhaya lezi ngazala ekhaya zala ezifundisekile uthi ubhuti eyubhuti ukukhuluma into ozethi lapha abeze bebona abantu ukuthi khona into la siyazama makhosana inkinga ke lapha ke njengoba seqaliwe nje wacelwa ngemoto ngenza kwazi nje manje ukuthi uvela ucele igaza lekase nomkhubo umsecelwa sefabe nemoto nje uyicela ngoba la imoto ayingeke ayizisi ezasekhosini izothwa uNdlunkulu nje leya nizalwa la ekhaya esebukhosini ishumi lesithupha ngenzela njalo nawe ohleli lapha usalokhu ucabanga la ishumi lesithupha baba lapha asihlali asibona abantu siyabonga mphakathi wakithi bafowethu siyabonga kakhulu sijabulile singamandaba angazi singajabula sifike kuphi kodwa nje lokuhlabelela ngizama ukukhombisa ukuthi sijabulile Ngwane kakhulu siyabonga mfowethu siyabonga sizophinda sibonga eceleni kodwa nje siyabonga mfowethu iqiniso lakho sipho uyiphathe kahle wengane yami ngathi yazi sibona lawo besixoxa eceleni ngoba laba futhi usondele eduze kwabo uyiphathe kahle njengoba sasixoxile wenze njengoba sasixoxile njengoba siqhubeka nje sizosifika egcineni asibambisaneni noNgwane njengoba ekhona mfowethu izobonana shayizanda Yabona ke manje bengicela makusukuma umakoti ngathi singasukuma sonke uyazi iqiniso lithi umuzwa kwayikhali yokhandwa umakoti wakabiyela umuzwa wakayikhali ngisho insizwa ewubafu ngisho ngawakha kodwa mayingekho ukoti kaMabiyela ngeke uphile bengicela nje ukusukumisa yena ngengoma emnandi bese sisukuma sonke ngiyabona bazalwane sukume nje
Sanibonani. Ngizoqala ngokuchaza igama nginosipho isikhongo ngabiyela. Ngizoqala ngokubingelela umndeni wakangwane ngokukhethekile. Bese ngibingelela nomndeni wami wakabiyela. Bese ngibingelela nazo zonke izithameli isinazo la. Eyidele wonke zahlala ngomnyama. Zazobungaza kanye nathi bese ngiyabonga kakhulu. Awena kuthiwa lolu suku lolu ngoba mina umuntu esifazane izofika kanye ngisaphinde safika. And sinephiwe engafani. Esami isiphiwe ngisho ukuthi ngiyakhuluma ngokucula. Omunye umuntu uzothi hawu mabiyela selokhu ecula kanti ngisiyokhona ngokukhuluma ngoba angiphiwe kahle ekukhulumeni. Engizokukhulumela namhlanje ukuthi ngizolisa amazwi okubonga kakhulu. Namhlanje bengumkhehlo womhla 7 June okusuku olukhulu kimi engasoze ngikhohlwa. Kahle u2026 asoze ngikhohlwa. Ngoba okwenzeke kimi angazi ngicabanga ukuthi kwenzeke. Ngakho angazi. Yikho ngithi angazi ukuthi uNkulunkulu ngiyambonga ngani ngoba ube kuthiwa kuyontando yakhe ngaba ngikhola ngikhona. Ngizodlulisa ubonga okukhulu kwami. Ngiyabonga. Angasi ngalokho ngithi ngiyabonga. Ngibonga kakhulu emndenini wangwane. Usole imlomo, shaya ivesi. Ngidlulisa amazwi okubonga kakhulu ngisasho namanje. Ngiyabonga kwami. Ngiyabonga ukuthi ube nesibindi ukwazi ukumela into yakho. Uthi ucabanga ukuthi leyanga nabiyela leya ngayenza umakotwana. Ngamanye amazwi ukungithemba. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga nasemndenini wangwane uthandeni ngikhombisa lo sengasesengwane yethu umndeni wonke uyangithanda lo mndeni. Ngiyanithembisa nami ngizomthanda ngoba ningithanda futhi indlela eningamukele ngayo nangizisuka nangikhombisa ukuthi ngizosisweni ngizoma wenu. Mina ngaphuna ukuthi uzosho umuntu omda engamlandelisha umlandela ethi uma wethu
yazi ngeke ngibuze ukuthi Shembe yini le ngakwenzela yona uzongibusise kankani kodwa yazi yini ukuyiphatha angazi uShembe uzobonga ngani ukuthi angenze ngibongo wakabiyela angibundise esiswini sabazali bami ayikho indoda enomthetho njengalenzalayo omunye umuntu angase kuye ngathi hayi kanti emsukazi ukuthi wenzani ithelo yazi ziphi ngidlulisa ukubonga okukhulu komama bami ababili ngiyafisa ukuthi nazi ukuthi angazi ngizongibonga ngani ngoba nja abekho abantu abayala njengalaba bantu basiyala besitshela umuntu ekutshela ukuthi indlela eright ile uzobe ukubonephi ngoba nangu sisama umdala kade khona uhambe kanje wena uzobe ukuthatha uzobe ukufundephi ngoba thina sinomama bakho sihamba kanje uzobe omama la ekhaya ke banindelo la ekhaya and ongazi usizalo mama uyedwa wonke ngoba obaba bethu bayafana bonke nomama bethu bayafana ngithi ngidlulisa ukubonga kakhulu bomama bami mama Mkhize mama Makholo ngiyamthanda kakhulu ngiyabonga ebese ngibonga kakhulu nobaba imfundiso ngifundise zona ngibonga ukuthi ngimlalele ngibonga ukuthi naye angithembe ngidlulisa amazwi okubonga kakhulu baba sengiphetha ngiyabonga kakhulu ngiyabonga yazi bese kufika ngakubele ukuthi ngithi ngiyabonga owenze mina ukhulu kakhulu ayekho futhi yokuvala ungakwenzi Ngiyathembisa kakhulu indlela engifundise ngayo la ekhaya angizuyishintsha iyona engizoqhubeka ngayo ngenze ngayo kwakhanya ngiyabonga kakhulu cela uvala kancane ngicule sidla phansi ngiyabonga kakhulu Uyabona bafo umakoti mayibiza ngongwane ngobona ukuthi uthando lusenhlizweni ngaphakathi mayikubiza ngokhanyile ngobona ukuthi uthando lusegculeni kwenhliziyo ashaye izandla abazalwane Angisile kade khuluma ngiphatha ngizophathanisa. Kanti ngizocela uqala mbingelela umndeni wabobiyela xoko bomnje. Bomkazi. Bese mbingelela amangwane onke. Bese mbingelela nabangani. Mbingelele ngisebenza nabo. Nehlobo. Bese bena wonke abahambile kwalomcimbi. Ngibonga kakhulu ukuthi ngidele ubuthongo beni ngabe kuningi bengakwenza kepha nikwazile ukuzohlala nathi njengamanje ngithi ngiyabingelela nonke njengoba ngishita angisile uyigage ekhulumeni kepha ngithe
ngizokhuluma ukuze ngikwazi ukudlulisa ukubanga wami ukuthi into engenzele yona nama ngasi. Ngifikele nami injabulo enkulu. Ngibonga kakhulu ukumenziwa. Ngiyabonga boxhosa. Ngibonge nakumkhwe wami. Ngibonge kakhulu ngendlela lokho siqalile lohambe ukuthathile. Nomabiyela nomaxhobo. Konke esikhuluma ukho la siphambana khona. Kwala noma kunosibalo wami usibo ojwale nje unhle sodwa ngafika sengiyiphethe idate ngesando umkhezo. Kepha bayamkela. Futhi sibambisana kakhulu. Ngithi ngiyabonga menziwa. Ngiyathembisa umsobamisana ukuze ngolaphakala. Ngiyathembisa indaba ezithi menziwa Xhobo. Ukuthi kozobe nginaphakade. Ngiyamthanda uMabiyela. Ngithakusho lokho ukuthi konke okwenzakala mhlawumbe ngizosaqonda uMabiyela ngo ngoba neculete na sewunguyelo nguye ngempela yaconfessa futhi lokho. Ngiyathembisa uMabiyela angaso ukuthi ngabe nyaphela sengothwa hawa kodwa ngiyathembisa uMabiyela angibona bathumela angazi ukuthi yini into engenza ukuthi mina bathola imphelele phela okuphelele bese yabonga futhi njengoba into ayikhale nento obela indumlando ngibuye mawuthi bombeziwe yaphila ngiyabonga indlela enginamele ngayo ngoba ngibona imbali ekhaya phambilini kade njema khona lapha ekhaya mina bembathwa ukudla ekhaya kodwa after sengibona imbali ekhaya nalokuhlweba kushintshile futhi bathi ka umkhweyana bathi usibalo lo uningi ukushiya bani ngithunzi zami yabonga mizweni ngiqhubeka nginingi isithunzi bese ngiyabonga uNkulunkulu ehamba nami ngendlela okwenza ngayo zonke izinto. Ngiyacela labashutha angiphiwa eculeni bayabona kubhibela khona edita vele ngaphothi ngicela nje labo umshayeli wesifo angikho kahle ngikahle esiyeni awunama ngasi unyazelwa ngithanda kangaka I don't know why awunama ngasi nkosi unyazelwa ngithanda kangaka awunama ngasi nkosi yami unyazelwa ngithanda kangaka awunama ngasi nkosi yami unyazelwa ngithanda kangaka lapho nje awunama ngasi nkosi yami unyazelwa ngithanda kangaka naphosi lapho bese ngiyabonga abafowethu nobe nekho la kodwa mhlawumbe le video ngiyafisa ifinyelele kule nkulumo abaningi ababengcela ukuphumela umcimbi lo noma nembabale ngamagama kodwa baningi abamsela ngami ngithi ngiyabonga abafowethu kuthe uma ngena amakhosi lapha esigcaweni ungena amabutho ngize ngabuza babela team ngaphela lo ngabuza abafowethu team ngaphela lo
bengakulindele ngithi ngiyabonga bafethu abaphuma inkalo nenkalo abanye ngabazi bafethu kodwa bakhomisa uthando bazosala lapha kimi ngithi ngiyabonga uNkulunkulu enibusise nonke bafethu ngithi ushembe unyazo esizwe libusise ngikwenze Amen. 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 Ngibonga uNkulunkulu ukuthi engikhethele embali yiyo bafethu yaphethu yiyo Good. uthe usephanda umcimbi lapha esicabeni ngathula ngajula ayikho mbotha njulile kunento emfikelile kodwa akekho ubonile ifikele ukuthi kube kusakhona umama ngabuyalelezela kube sakhona ubaba awungabuyalelezela kube sakhona ubaba awungabuyalelezela kube sakhona umama awungabuyalelezela kube sakhona umama awungabuyalelezela kube sakhona umama awulelezela awukube sakhona umama awungabuyalelezela kube sakhona ubaba awungabuyalelezela awukube sakhona umama awungabuyalelezela kube sakhona umama awungabuyalelezela awulelezela awukube sakhona umama awungabuyalelezela kube sakhona umama awungabuyalelezela awulelezela abapho wethu notate wethu awubaya aya usonda kumoya awubala Nkosi awubala Nkosi ndebe zami kunezinto ezinye emphila nazo la kwezokuxhumana emagroupini kunensika zomzabalazo ingqolobana namadlela ndawonye kune-language ejulile abahlaze besho bengayinaki kodwa njengamanje iseyamfike ukhawu kanti futhi bahlaze besho bethu ngesizulu bekuthi uma kuthiwa kusemagroupini mhlambe bese ngikhuluma mhlambe mina lapho ukubadelela maphi bezonishaya bese mina ngintandano intandano neshawa bese bethi ayikho intandano yendoda bethi gana intandano yendoda kodwa kimi bengithi mina ngokucabanga ngomfishane mabethi angigane basho ukuthi na mhlambe intandano kwami ndokuqeda leyo zongigana umakoti wami kanti cha le nkqubo ijulile ngoba njengoba senomabiyela manje kusho ukuthi sekunabo abanye abazali
umndeni wami umndeni wami senginayo abazali mina nawo baba nomama mina baba nomama so le nkulumo lebisho insizwa zomzabalazo le nensizwa zamadala ndawonye bengiyithatha nenqolobazi bengiyithatha mina kancane kodwa iyangifikela amathi hawu kanti mabethe na ayikho intada yendoda basebeshe nami ngikhandela umndeni omusha hayi ngomakoti kodwa umndeni omusha senginawo umndeni amen so ngiyabonga umndeni wami uyathembisa umndeni nami so uba mani kuzobe ngunafakayo ngiyathembisa kakhulu bafowethu bese futhi ngibuye mbuzo bashini ngifuna ukubonga kakhulu amakhosi kunamakhosi enengikwazi wameshaka kodwa nami ngathi mathi ngiyahamba ngaphela masoni ukuthi angikwazi ngubani mina uma amakhosi ezokwazi ukuthi sokwazi ukwenza ukuthi esathi nami kodwa lokho kwantu nami ngifisa inyembezi kuningi lo mfowethu uxona umkhanazi wava ethatha umcimbi ingalashe kusuku ethatha umcimbi ezowakhe indlela ebe ubambe ngayo ebambisana nami sathi yasibiya omunye umzawo wami nemba meshe zonke insizwe enemba zinbaningi bafethu abanye bakhona kodwa baningi abakhongi bami baningi bafethu abafaka isithanda lo mcimbi wempumelelo nqwaba abawamisene ngami ngothanda Una lo sabe kuyo abasebenzi la esangizana ngana igama lakhe lakanile njalo yena Konke esangizana Ngalawo mase ngicela ungayo la konkepa beyifisa ukubonga kakhulu kumndeni waphela Mbonge naku sisi wami bosisi bambonga abasebehambile bakhe kodwa ngibonga Bese ngiyabonga isithando sami. Ngiyacela nganga ukubonga. Choko. Mvundana. Nkazi. Ngiyathanda menzi yaso. Ube futhi ngani namandla okuthanda lebhane wangu kuthena isithando sami. Wena ngiyazi. Siyawazi. Ube ngani namandla. Futhi bese ngiyabonga laba ke noNkulunkulu uthi hayi ekugcineni baze bangepho onguye ngempela ngicabanga ukuthi mhlawumbe nje okwenza ngayo sokusifundo ukugcina kwabanye ukuthi iyahlelwa and mhlawumbe nalokuthi ubude nabo yonke nesikhathi sakho bese kufika isikhathi wabethu bese kufika isikhathi Besifika isikhathi ngabe lokho ngikhala inyembezi ngithaba ngumtholi wami kanti ukuthi uyasombekelela awambekelela shela Kana beyas nyathanda manje so bendela ngokuthanda Akuna bese bephendita bethi hayi ngoba umtholi umsebenzi ukuthi cha abakithi ngikusho lokho whatever I did not because angenza mhlawumbe ukubuka obuyi content cha wakusuka ukuthi ngaphakathi deep in my heart Manje bephendita impilo yami bethi hayi into menze lo mento sethandweni ngoba ngaphakathi wakusuka uthandwe ngaba hayi konke umuntu babo azekho mphokile wakusuka ukuthi ngaphakathi deep in my heart Alikuwa sazomezela okuhle emabiyela ngoya ngithanda. Akunto kwento ngoba nakusisho abantu bethi abayenza ukuthi cha. Ngisoke ungenza into esuka kumaphakathi. Ufeza. Bese uphelele. Ngalawo maswe ngithi ngiyabonga ngihlobo zami ngibonga ukuthi nokuhlala nami uhambe njabulelo yethu nemabiyela njamanje bese futhi ngiyabonga angazi abonga sometimes menziyo. Ngiyabonga ndaba zethu. Ngiyabonga kakhulu. Kale ngoma entenazo lokuthanda namandla ngwazi John. Impela. Yithi ngicelathi. Zolo thando lujulile.
Ukuphelele media.